Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuse abaningi umculo kaMaskandi umthandeni Gcokama elisha manqele enkundleni zokuxhumana exwayisa abantu ngokukhuluma kabi ngegama lakhe. Lokhu kuze emva kwevideo ayifakile ekhasini leka Facebook la bekhuluma khona ngenhlonipho ukuthi kubalekile abantu ukuthi naye bemhlonipha. Kusho ukuthi uma engusaziwayo kumele bekhulume noma yini ngegama lakhe. Lokhu kuze emva kuba bekade esanda nakuvela enkantolo ngezitolo zokushaya intatheli yesolezwe uCharles ekhozwayo ngempama. Ubeke esexwayisa abantu ukuthi uma beqhubeka nokukhuluma kabi ngegama lakhe nabo bengahle besithole bese inkingeni. Ube esebhala umbhalo ofundeka kanje: uthe kwakumnandi mhlazana ubhuti omdala okhozwayo esetshenziswa ebhalamanga lapho ngegama lami ethi mina ngishawe ngempama eMabhida nasoLundi. Nanithi abalandeli bami bezezwe kanjani bona ngeqhawe labo abalithandayo uma leqanjelwa amanga. Kubalekile ukuthi ke kubalekile ukudlala nokungcweka bafethu, kodwa uma sekubeleselwa amanga wodwa kumele ke ngoqedo lo mkhuba uphele nya. Ube sethi ngiyeza nakulama TV shows aku YouTube abolile. Abantu ke bebesebehleka kakhulu ngawo lo mbhalo kaMthandeni Manqele. Ngaphandle ukuthi ngikhuluma kakhulu bafethu, ake ngifake nansi video uzibonele ukuthi uMthandeni ukhulume nabantu wathini, ungathi uzwe ngentathele ka YouTube. Ubambela. Angimsukeli umuntu, mina ngiyahlonipha, ngiyamazi omunye umuntu futhi angiyena uphumaselo. Ingakho nje nami ngidinga ukuhlonishwa. Ukuthi ngisebenza kuphi, ngisebenza ngeyiginci, akusho lokho ukuthi fanele siphoxane bafethu, ngoba umuntu nomuntu uyidinga inhlonipho. Manje liqaphela lento kusukela abantu engingabazi, ngoba suke ngawazi umlando wabo ukuthi usukaphi. Ngibona nje umuntu ngoba esetshininiza lapha eshaya iginci, yabona, bese nithi fanele ukuhlonishwa udumo, yabona. Bafethu kuhle ukuhloniphana, ngoba lento ukuphawula noma ukukhuluma into engekho ngomuntu banakho edumile uthemba ukuthi uzothi fanele ahloniphe udumo ukuthi wena umxhaphaza. Ngelinye ilanga uyongizwa sengithi qo endlini kagogo wakho, yabo, bese uba sengathi mhlambe anginambeko noma angihloniphi. Kanti kubalekile ukuhloniphana bafowethu, hayi kabi. Angimsukeli umuntu mina. Ngeke ungithole futhi ngiphakathi kwabantu la nesiphithiphithi khona kuhlatshiwe kwenziwani. Cha, la ngithola khona nje ngithola kubefazi, ngiyangena kubefazi akunankinga, kodwa nje angimsukeli umuntu. Hayi ke bafethu, senezwele ukuthi ngabe yini le akhuluma ngayo uMthandeni Manqele. Nathi ke njengama YouTubers esihlalele ovalweni, ngoba uthi ke sengambona esethi mmemfu nje endlini zogogo bethu. Bafethu ngizofisa ukwazi ukubhala kwenu ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.